Okwenzekile ufana nokwakaliwe ngoba nangu Percy ugcine fikile. It was 1994 Stenga Hospital ku-April ngisikwango-12 isikhathi engethiningi kugumbi labamithi kugcwele nemithi sengesiphithi ngathi kuzinkanyamba nemhlaba usunomnyakaza kanti kuzuPercy kanya nogesi angikoke lapha empeleni nozikhanda amasheleni kanye nokuziswa wena ubuciko phela lento kumina isifana nosiko ingani nje ngazalwa ngifumbethe ikono ngilimumethe ngenini ngizoqeda inhlupheko ngizalwa ngenkululeko ngaqanjwa nonkululeko hayibo kuseyi-intro I know usufuna more info okay ngiyi-first born 202 I was the best boy ngikhompisa nabantu abadala like ushaka ngibashaya emakhanda it wasn't easy though zazikhona izimo but angizange ngikwithe la ngova sayizwebhuluke kumina ngeke ngifithe ngisho ngingahater vele namotivator imoskeni niyangi-imitator baningi oPercy wannabe nedelivery yeni isifanda njengami hayi ungcono vele ngithule ngiyabona usungathi ujule. Hey good people, this is Tulile Msomi here from Wandengezi. You are about to listen to the one and only Percy #Mr. Kmelekwaziwe. The name of the album is Ubuciko Bomlomo. Sit back, relax and listen as he's about to blow your mind with his amazing poems. Enjoy.